Left guys, I'm right ngicela nje manje. Sawula. Bese mina ngibika kanjani? Uvele kanjalo. Bese ngitshengisa. Bu. Lihat cuma gerang. Wrong. Right. There goes my heart beating, 'cause you are the reason. In the love it, babe. Nampak aja. Please come back now. There goes my mind away. Hey, as phone wena. Hi, as phone. How? Phone. Mas ngisuka vele mfethu uyiphethe leyo nto leyo. Wena ingabe ungehle uhlale njengami. Hey, manje mina ngizimanje. Safuna ngimona leyo nto. Sayichilela. Chila. Asawuke ke. Imoto ifike banakile ndi. Sanibona ngomshado. Yebo guys bafethu. Hey. Namhlanje guys usuku olukhulu. Kodwa okwenzakalayo kusama starter. Ngisimasha no? Sama starter guys. Njengoba kumhla ka-29 nje kumele yebo Thabosi. Qawe lami, qawekazi nasoke zalo. So, samele ihlangano yemfethu. Kumele ubuye lapha eGoli njengokusho kwakho ke. Indoda iyawamela ke amagama ayo njalo. Ya, senza kwethu namhlanje umhla ka-29 October. So, ngidecide ukuthi ake ngithi shwi ne map. Ey. Nali mama. Siya ngithi shwi namhlanje singalali nje ekhaya bafethu. Singalala emakhaya, silale ema-hotel. Jigis. Kawukhuluma kahle nami wonini? Ujigisa ikamera phela. Awungicela njalo, ufuna indlela enye yongicela. Baby. Phetile. Bye-bye. Phetile futhi. Kapal. Ya, tsinge. Ujigisa ikamera. Ngilungile lema wakhe. Oh. Ya. Kumxhosa nyani. Chef, ya ngimxhosa ngiyeza zalikhuleka. Hayi mawusho njalo ke. Kulungile. Yayiminye le coke. Ngeyakho. Bathi bele. Awuyalazi bani. Bayalazi. Awuyalazi bani. Wema. Maqala. Relax. Bengaqalile. Very coke. Kodwa ngebe ethi siphuzo. Ifoni sayibeka kaphi nje mfethu? Yo, ucule promotion no. Enjizi, iPhone. Almost imprimile face ngadayi. Oh, ngiphelele kuye. Sowuthola ngiselina ye. Ayibo. Enjizi, iPhone ngaye. Oh, ngiphelele kuye. Sowuthola ngiselina ye. Ayibo. Kodwa mina ngakujikela manje. Be serious. Uyakwazi ukucula. Nami ngikujela manje ngibe serious. Ucula. Eh. Oye, ngiswa. Oza. Akujela manje. Hey. Ngalesi sikhathi abantu abalele ngani. Olelu awe ma. Olelu yazi la ngoma. Othele laleleni.
Cela nenze into eyakhayo please. Siyenze kanjani manje? Bantu ngenza i-blogs. Asenze into eyakhaya babe. Asikhulume izinto ezakhaya. Okay, sikhuluma ezakhayo. Okay, umbona kanjani umuntu ukuthi cha lo uyena yena, lo akusiyena? Babe, sikhulume ngesikole. Siyakhe isikole. Asifuni. I'm sure abantu bayithandile ke lento ekade ngithi ngiza nayo. Wena uzofuna iy'kole la. Guys, mina into engingakhuluma ngayo ukuthi njengoba sila samastart sikhiphile nje saphumela kancane siye la indaba zokulala emqashweni for now sithiya ke siphume iyo le ndoda lozi awusemthande siyamunika u-2 weeks athenge iphole asuke uzilethe khotela athenge nomjida ayikhona hawu ngithi uzwile mina yini Hayi ngoku. Hayi. Uzwile isiphongo sakho saseba singaka manje Ngiluma kumuntu engeke. nosha naphethi into zakho leke zingijikela incane incane zonke sanibonani bye ngoba kithi romance alright okay at least ngiyajaha ngayi zokuqala because izokuqala into eyiqalayo but into eyimi buka angishayelani mashano uyawurelax yini ulimi lemawulithandi okay sorry Hawu. sorry Wasungifaka manje. Awurelax mfethu awubona sofuna utshengisa abantu ukuthi uyangishaya utshengisa abantu ukuthi siyangishaya manje ngiyashaya manje mina awutshela abantu ukuthi ngathi siqeda wenzani la abatshela angifuni ukwazi ngikhuluma kakhulu batshela Kade senza leya nto yami engiyithandayo. abayazi batshele la Hayi babe ngeke batshele wena. qala ngo-S guys qhubeka Ize ngo-E. Ngine ngo-X. mina ade ngigcina ngo-S phansi qala ngo-S guys Ize ngo-E. ize Igcine. igcine qhubeka ngiyazi ngikuma ngayo ize ngo-X qhubeka Igcine ngo-Ngqi. sexual harassment Hayibo. bekade ngikharasa la wena wayatshela ukuthi kade senza nice sexual harassment nayibona ukuthi inetwork yasemahhotela ayihluphi nani kahambe nini adla guys sifike kanzima la mase nazi indlela esifike ngayo batanisiwe hayi ade sekuphuthuni kodwa-ke awukho ukudlula ukubezela nokwamukela nokujabulela Phela siwabona Isikhathi. kodwa ama-comments. uhlezi netatazi lakho uhlezi netatazi lakho boy plug iplug yani qala lami Yazi babe ngathi ngi-high or something. maybe vape Ulo. Twing. Yeah, manje sathi yakho. Oh yeah, lokho engiwahayi.
Bani? Haya thinta yena ngqo usiyamazi umhlalaphi. Usiyamazi umhlalaphi. Ngeke. Uvela uthinte yena ngqo cha uvela uthinte yena ngqo. Aze khathi ngicofe purchase kuke phela and how much? Hayi guys akubizi lana. Yabo khona ini ekhona i-TV, wardrobe, khona i-fridge lapha elincane, umbhede, ilempahla lezi zamabhede, headboard le, and then bathroom, lena bathroom le. So mawufuna ukuya bathroom, yeslide. This is our bathroom. Yabo. And then manibone phan trunk yami ke leyana. Laba ophaqo babamshana la. Plug lami le. Uyena lo senabile. Nginaba lo guys. Now umuntu umshaya naba ukusho into shaya naba and then 322 ke. Babe. What? Alright, sorry. Yes. Excuse me, sorry baby. As ibo. Ay kapage. Abantu bazobona ishande sakho bo. Umuntu uzothrenda la. Abo bayathanda bengibatshengisa view. Yeah, sikaze. So uzizwe njani masha no mfethu ukuthi at least osukwini lezi la namhlanje ethu kuzamekile yabo. Umuqhathanisa indlela usuku uqale ngayo nendlela futhi usuku engathi lizophela ngayo uzizwe njani? Sizwe. Be happy, babe. It is okay. Ngibona ngiyini mina noma ngithatha njengani noma like nje like indima yami mhlambe osukwini namhlanje yabo. Sithatha nje ubaba wengane yami. Ay ngithanda le nto. Ngithatha njengomyeni wami. Yazi le ngoma ethi yazi ngoma iplan leyathukuzeni. Yeah, so ngithatha njengani? Ngithatha njengendoda eyenza plan. Yeah, indoda kumele ukuthi yenze plan. Yabo. Guys, ekseni ngizobaxoxa la cause uyanqani yazi. And ukhathele wena. Ngiyaunderstand. Awukhathala shame. So thina ke sanomfutho. Phela nisayingane. Serious sasemncane for lezi Nje ngangakhathali iy'nkinga zomhlaba. Yeah, sasemncane for lezi zinto kuleyo uzojwaya ngasaphethe mina zokujwayeza. Yeah. Ekseni guys umuntu ubebhoreke ngalendlela uthi uvuka ubheda lapho usuku late bafethu usuku late kodwa ke ukuthi phela bethu ngindoda kumele ngizame kumele ngihlanganise u-A no-B no-C bahlangana guys nje sibona sesila sesikhonene nokuthenga ukudla sakhona nobolta sakhona nokuhlala la and guys sama starta lokho it says anniversary yethu lokhu ukuvula amasango like lento ifana nani guys ubona umuyongena muye esikoleni uye eklasini la isegate usiqalo se-anniversary sazovula igate singene phakathi bese kuyimase sifika yona anniversary sayisiqala lesi. Ningaphinde nivele efonini. Why ngibona ama-comment abuhlungu? Waziwa hi mamshana sicela ipholo. Mamshana bacela ipholo uthini wena?
Phela utheni ezakho uzoyilungisa. Wazinjene buka isiphongo sona esiphezulu. Kade sibhizi nje. Sorry. Hawu. Ngikhohliwe. Angithi phela mina mfethu umuntu ofika enze into adlule fast abe nomfutho afuna. Wena manje uyasala entweni. Uzoze udamage. Alright. Mamsha. Hey guys, masha no anayo imali mfethu. Anayo imali lokho mina engakusho. Akanayo imali, akazenzisa anayo imali. Masha no. Uzoqabula la. Kuthi ukhathela kusho lo ukuthi makutshele into ukuthi yenze bese uyahlula kuyenza. Woza. Sondeza phela nawe asuka kude manje. Ngeke ngisoneze uzoqabula la. Woza. Musu. Sana. Baby. Hey baby. Babu izingane zami. Bawa ingane zami. Ngithanda ukulela. Ngikabaze. Ngikabaze. Yeah. Hey boys, intombi yamanje. Kusi mangizihamba nengcwecwe. Uyakhala yini? Masha yabona into ebheda ukuthi masiqala ngale nto le. Ngena ku live usunje. Sekimina ngedwa manje umuntu onomfutho. Musilokhuza amehlo upetula amehlo. Phila iba umuntu ba active nje like yini. Bengamele siqale ngale. Okay, buka baby 3 minutes. Uzolala? Ima 5 minutes, ndiniki u5 minutes. Yabo lapho ungitshela u5 minutes misiphelile. Yabo manje u18 uyaqala wena ukubala ngo19 ungibalela 5 minutes. Angithi After 5 minutes. After 5 minutes uzongibona. Usho nje? Awusaphumula manje. Sakhathela. Masha no week mfethu. So mina ngikhumbula Masha no Sasha nabo 8 round. 06. Manje push manje nto. Akuswile. So that. Okay. Okay, bala Nkosi yami. Ngiyaphumula. Hayi no, ngiunderstand nami nguyena nje sengigitshela baba umshana bengengakhathale. Ulale nje wena. Hayi bawulale. Yabona baby yangiphazamisa. Ngikhuluma nabantu ukuthi nami sengigitshela baba umshana nje bese nenyoka bengengalali nenyoka zakhe eqhilazayo. Ngengalali mfethu. Phela unomfutho lokhaya yabo. So guys bengingalali nami ngiyi-imagine nje lento ukuthi yazi intombazane mayikhathele. Uyazi usangalali. Masha no njengamanje mina ngazi ukuthi ulele and 5 minutes wakho usuqalile already sekukhona iminute elidlekile. Uqale ngo19 nje wathi ushilo u20 manje. So by 24 5 minutes wakhe ubusuphelile lapho. Abazali guys bahlezi bebuza phansi abazali sinabo but nabo kunezinto abazenzayo abayinakayo babhizi kahle nabo banabazali babo. Masho nakanti awulele futhi kuyothi kushaya 24 bese uyaqala lokho phumula urest thula nje rest. Yeah. Nazi ukuthi nabo banabazali babo but nabo kunezinto abaningi efanele bazenze nezinto abazenza nanokuthi njengoba silife manje ebusuku sinalento ukuthi esibevuka kusasa bemsebenzini balele manje balele and osisiphethe nobhuti bethu abangeneke endabeni zethu labo abaxhuma baxhasa Nkosi impela abaxhuma baxhasa nalo ngidatha la series ebukisa ngami
Yabona guys manje October inyanga yethu. Siyithola kambi isiphela from October, November until December. Hayi ngizobona mina into engisazozenza la. Ngizobona. Yazi mina sometimes kule relationship nginokwenza izinto most things enzayo ngiyenzela thina. But ezinye so sengenzela naba. Kodwa ngifuna ukubabasela nje. Kodwa ulele guys. Ehlezi nilanda ndawonye vele. Ay no. Huh? Kiss. Yeah. Mphindi. Ngeke ngimxolele nanokuthi phela manje ngilive yabo. Uphila iphupho lami bafo. You are my wanna be when I grow up. Tango, I the only thing from now on uthola umuntu oright. Ngesikhathi right futhi. Yeah. Kuyenzeka uthola umuntu oright but isikhathi thola sona sikho right. Gcina senihlukana but wena enza sure ukuthi isikhathi manje ngithi mina ngesikhathi right thola ukuthi mhlambe even though usafunda but now usuyakwazi ukuthi kube nokuncane okutholayo yabo because uthanda lilutho ngaphandle kwe-income, ngaphandle kwemali. Trust me bo, alulutho uthando. Lolu thando lolu akulona lolu lakuqala yabo. Lolu lokuthi indoda ngeenkomo zayo, indoda inhle ngeenkomo zayo, indoda akulona lolu. Lolu indoda ngemali yayo lolu kahle. So angimele wena ukuthi ufike nalento ethi hayi kumele kuphile isidala even though ubone ukuthi sekuphile isisha phela lesiphilayo yabo. Yeah, so make sure ukuthi uthola umuntu right ngesikhathi right nemali boom. Akavuke manje sekuphile isikhathi. Dago yeah. Masha nona 24 manje phela isikhathi 5 minutes athi ushike. So right buka. Yambolo yathi umnisi. Nguphi? Lo wasekuqaleni. Lo ka-19 no-20. Unginika yena. U-24 ngithi manje 25 26 uyangivusana. Okay. Okugcina lokho. Nangejuze. Hayi buye juze wakwajuza. Angiboneli kanje wajuza umjuzo waphuma wangena le ekhaleni. Ekhwehlela. Evuka ekhwehlela. Acishe ngafela umuntu endlini mina. Imali noma bebhana izoqinisa izoqinisa ukulana omkhulu ngathi lunch bar. Lunch bar incane kodwa incane lunch bar. Come on. Adile cousin of it. Yeah. 6 minutes uzomuzwa futhi akancane kethi. Phinda khuluma futhi kodwa kusho yena ukuthi asimopho 2 minutes extra kodwa phinda khuluma kancane. Uyakhuluma. Akaphuma nizophindana yini? Yeah. So obviously ukuthi siyiphinda bese mhlawumbe kade ngabo 1 kanjikele ku2. Guys sengene late lana kade ngibhukhile and just ngene late yo.
ayingiphathi kahle leyo nto leyo. Kumele senze sure ukuthi lesikhathi sesisebenzisa and umbhuko wala usuwanyuka futhi ekuqaleni sabhukha sathola i-room right ngabakhumbula ekuqaleni ngingalena hayi right leya room lihle futhi nanewindi ngithi nanewindi samele sishaye nalezi iy'thombe lezi so ishaye intatha kodwa hawu khathaze into ey'kanjalo naye uyambona ngidonsele eshaweni ngithi ngifuna umphuthuma ngepayipi laphayana wathola indlela okuphunywa kwathi wabaleka hhayi sengiyambamba ekuseni ngeyiphunywa ukuthi ayikhiyeki lesicabha sale eshaweni sesiba u-2 ngishaya iskili lapha ngiwisa insipho ngithi akayicoshe esikeleni ukuthi njengoba ngithi akayicoshe le insipho sobabili manje wehle ngazuthi ubona umuntu meshaya ivosho ngiyabona ukuthi ayibambi ikelemu lo ukuthi ngipheze kanti uyayibona nje ithe lokhu ithi ngiyayazi kodwa amantombazane ayazi leyo nto leyo yaziwe ithina amajita ilokhu ithi nje ibona ayingeke ngathi ngiyagoba lathi boom plus wonke umuntu umanzi manje sijulukile ya besijulukile because beshisa amanzi and umuntu bese ethole nesiteam sekugcwele intuthu lapha eshaweni kumnyama hayi kumhlophe kwayo insipho and kube ngempela kuyicoshe kanje yazozwa ngento ithi wena phela umjita ngifuna ukumbloka hawu lobha uzosebenzisa i-account entsha angifolowa vele lo user wakhona Kathele ngempela sibahle futhi singadlali ngasaqamba ma sakujabulela phela lokho sitshengise remind me of my ex yazi majamoji izibandile romance ayikade isho leyo nto kaze nifanele siphume yo hayi guys noma kuthiwa niyadlala futhi akudlalwa ngento enjalo kuthiwa guys nifanele siphumule angifuni nje abantu abatholayo hawu guys futhi yazi nasiyithandile yonto leyo not is not like ukuthi siyachoma ukuthi siyajola but khona sibagqugquzelayo yabo yo ukuthi ku-TikTok khona wonke umuntu but khona abantu abanabantu labo bantu abanabantu asisho ukuthi sesifike emazingeni atheni but labo bantu abanabantu nabo bayafisa ukuthi ngelinye ilanga nabantu babo babe right kuphunywe kwenziwe inani so thina futhi angisho ukuthi sisibonele esihle no abanye siyebo sisibonele esihle kwabanye sisibonele esibi yabo so wena uma uzothatha noma uzofika ngomqondo wakho ukuthi wena usingile
and kumele ukhulume kanje nabanye abantu. No, guys, ayikho right leyo nto leyo. Babona abathakathi begcwele izwe nje, iqala la lento le phela vele iqala esweni lokuthi ungayithandi into eyenziwa omunye umuntu. Usu-wrong lapho vele ukuthi awuzibuzwa ukuthi yenziwe uba into oyitshela yona wena ukuthi awuyithandi, yabo, kodwa ukuthi yenziwe uba awuzibuzi but uyabona, so awukwazi ukuthi ungayithanda-ke into eyenziwe omunye umuntu, even into ongayithandi but asidingi sokuthi uzumtshele leyo nto leyo. But angisho ukuthi ngithini kubala ngiyaqamela kulo nami ngaqeda nje ukubhala ngiyaqamela kulo. Yabo guys, sifuna into enjena-ke thina umuntu ahlala nomuntu wakhe, zibuye bafethu niphaneni kube mnandi nje, umjolushise bafethu nivusa amalangabi. Uma umuntu wesifazane ekhuluma nomuntu wakho umxini umtshele baby ngeke mfethu siphumeni kancane yabo, ngelinye ilanga mhlasane nawe right. No, amasamajida bafethu siyaba namandla yabo, prove yalokho mfethu mangase kuqhamuka umjida manje athi bafo mfethu uhlanganisela imali ethile mhlambe siyophuza kephi nakephi, izohlangana leyo mali uzobona. Fika ngentombazane uthi baby sihlanganisele imali ukuthi kwenze 1 or 2 kunganzima yabo. Yeah, but nani bafethu majida asibenzeleni la bafethu iqiniso, angisho sinjalo but amandla amekhona amazi, amandla amekhona. Mungenawo awunawo bafuna futhi, ungenawo nawo ungafuthi, and umuntu wakho kumele understand mekuthanda, or umuntu okwazi understand, it's a must ukuthi understand. But umuntu ongakwazi understand kuyena. Kodwa singafuthi bafethu. Mama no baba wami. Yebo. Those are not. Yo. Compare. Sengianza kweminye imizwa tata. Hayi masho lesikhathi seshayisa sadlula manje. Ukhathele namanje? Yeah, Was right? Fihle kamera. Bale ngawo. Elangethu. Like what? Okay guys, she's back. Say right, mesh. Ngithu njalo. Manje uvuka usugcwele isimali ebusweni bo, indawo atiphupha yini la tiphupha. Uphupheni? Uphupheni hleba ngami. Sinoba? Wena nalo abantu balapho. Masho nosiwakhatha serandi yodwa nje. Ngisafana nawe manje. Noma siyaguga? Izinto zomhlaba. Izinto zomhlaba? Isifona ngale. Hayi masho ngothi iphuza kakhulu manje idrink mfethu. Hayi baba ngiphuza kayi-1 nje. Ungasifike la. Hey, selekhe ngivula live umuntu ophuza idrink bangasho ngala uwena. Lo phuza. Hayi angiphuzi lona udolofia ngiphuza mfethu. Mina angifuni ukuqala into engingakayideserve.
mhlambe leyo into engizoyiphuza uma sengimdala like sengibona ukuthi manje mhlambe kuyagugeka noma ini mhlambe ngifuna increase lapha nalapha. But for now hayi right maqhawe. Hayi right. Masha no mina ngiyadizama into lovi? Nanezwela. Yayizwela nana sekuthe ngisokuthi ngenegotiate yona. No. Manje wafethi right maqhawe ngempela sorry. Kodwa mhlambe mfethu ngisazotize bangazi. Into yakhula uzoguga. Yeah, umuntu yakhula uzoguga. Yeah, but manje. Mina mengaphula idolophu yangenzala. Mengaphula idolophu yami. Wena? Angazi. Mhlawumbe uzozala ingane angazi njani kodwa mhlawumbe izoba la kabaja. Kabaja yazi. Abantu enyanyisa ngokulala ehotela phela. Awukwazi ukulala uze unethezeke because ekuseni. Yabo. Kumele uhambe. Let me check you out. But phela man trust sikhetha sikhathini. Angazi ngithatha ngo-9. Mayi kubo 10. Sikhathi esidile. Sifike late. Yo. Sifike late sesiyaphuma eyo. Indaba yethu. Inkathi zabantu abatshelayo manje. Nje isikhathi somthando bese sicela imali. Yeah, Cela basindile balala. So like that wonke umuntu ulala live sari uthi nakhona lo2 mhlambe yadlala. Ngiyadlala. Guys, ngitshela ukuthi ngidayisa ama-vapor ama-phone manje yabo la ayini lawa befaka isithupha sakho la. Yabo la ngazansi kunengithi kusebenza isithupha samasha no faka isithupha sakho. Faka isithupha sakho okay fine. Awuma ngifake sami bo. Khona ingithi lela nansi ingithi. So le vapor ngeke ngikwazi ukuyibhema. Faka sakho baby. Kodwa Ayikaso. uleso sethe na? Mase misile kanjalo. Yeah. No nice so sengakwazi ukuyibhema nje bisithi kanje qa. Faka misa faka nje. Sizoma. Angazi indaba yenza kanjani. Shisa isusisanga. But le vapor le guys isebenza ama fingerprint. Mase ngifike niwathenge nje nizowathola sekuseka u3 kodwa. Mali. Atika u2. Oh ngicabanga ngadayisa u200. Sengadayisa 150 man. Kodwa abantu bayathenga. Udikiwe lo. Uba udikiwe. Udikiwe. Yabo mengathiwa manje ngiyaphinda. Ngiyavuma. Ngiyavuma. Mfethu. Hayi mina ngicabanga ukuthi siphinde cabanga. Mina phela manje anovethi siyibhukhile le ndawo into mina understand. Mina sihlafaze. Bese bafike endlini masha nesine single bed. La masha nomele sibhambe la ebuya ngazi echaza kanjani lento le. Ayi masha novethi mina ngikhumbula bese masha liwaqala so ne vibe bese ngakhathala. Wangenzani?
Indaba nginje. Angenzani? Awuthume phela lethu. Hawu. Wena lo ngifaka into ezicijile. Masho into ecijile. Wena sizokhuluma isiZulu siqobo lwaso. Sizokhuluma into ecijile manje. Hey guys, uMasha nengimuze ngikhulume ngombheje la, ngombheje ngithi hayibo. Azini ngombheje lo. Isigcina sikhuluma ngongizwe ke manje. Khuluma ngongizwe Masha no. Hey. Hey no. Yangiqala. Icijile TikTok lo yamshintsha umuntu. Icijile ayilungile bafethu. Hayi sodawe yona yona khuluma nje. Mosheni impilo. Mosha impilo. Emoshana njani impilo into ecijile? Ngiyazi ukuthi sishiya nayo. Iyangena bese kushiye nento. Ngishiya nento kanjani manje? Why wena ngakushiya nento wena into ecijile? Yini wenzayo wena lengane? Awuplaga abantu mfethu. Hayi bakithi ngiyaxwayisa phela. No, baplaga abantu. Ngishiyini. Ngishiyo njena. Ukhathele. Iyakwenza nokunye ongaphezulu nalokho. Yeah. Guys, ukhona umuntu okhathala njengami. Ngathi nginembungu. Abantu bangitshela nje. Buyinelo zakho iqala kudana. Yo. Guys, sometimes ngiyayisona. But yeah. It takes my hand. Ngiyathanda mina ukuhlukumeza, awungaba neqhubu ngihlukumeza. Neqhubu ngihlukumeza konje leli. Bose linjalo. Hlukumeza, hlinza xebula. Hlinza. Hayi yahlinza. Ngehlinzist. Hlinze ngasithembisa. Sithembisa. Ngifisa ngazi ngomane ngisibe live na. Manje. Uzazi sekuthi ngisho live. Ngibone ephupho bafu. Thina akubothi manje. Sithembisa. Hayi. Khipha indaba zokuthi uma wathini. Hayi ngibek live. Hayi. Yabona guys ukube asikaka have noma mhlawumbe kube asanda have mhlawumbe kube sihave emini noma ntambama nozi manje bozobona Masha lo benzombona guys bezoloke efaka izandla ethethe umgabazi lokho imbrana manje kuba siqeda kuyenza mbawuthuli afuni ngisho umthenda afuni umsukela uyazi sothi athinta uthanga yey bambela ngephuza drink Masho wenza nagqokile nje mina angigqokile lana Yazi ifoni yakho baby iyathanda ungiveza ngathi anginalo izinyo. Baby awunalo vele kodwa liyazi Bamshanapha amapejana. Awu mina ngigqoki nephenti mina. Baby phike lo day labi ngeke phela. yazi intata ngiyibuka Kade ubuka yini?
Asinayo lokhu njani ithi. Baby bele. Hey wena vuthanda usitshela ngebele. Oh mami baby. Baby. Yazi bethe ngibukani? Microwave ayikho lana. Ikhona ezansi. Ilento engishoyo ukuthi manje inyama sidle nelithi kusalene omncane. Usidlisa kanje. Wathi panisoni lot. Ayi kodwa isekho mnandi angazi kanjani yazi. Phela ngiyakufunza ngisho ukuthi hawu. Wena basho ungabonqaba uma ufunza uyazi. Angikwazi ukukhuluma ngale zinto baby uyazi. Lizophuma nalo. Ngikhohlwe phela. Abantu bakhala ngebele namanje. Hayi labantu bakho. Suthi baby ngawo le nyama sizwa ngathi izimbi ngithe ibeke so idla nalamabhani ayeke nawo. Hamba sisuthi yazi. Sisuthi. Baby ungayenzi leyo nto. Sasa umuntu uzodla lento kanti lisuke emlomeni wakho. Don't judge me. Ngosikhona namanzi yazi. Ngizosho. Rice lona kumele lidliwe nani yazi. Ngilidla. Yazi kodwa bayibuzayo lapha. Bathi izandla siwashile yini? Yo. Guys, uyayikhotha nayikhotha so asikho isidingo sokuthi ayiwashe izandla. Kodwa Mashallah. Ngiyafisa ukwazi ukuthi ninabo yini abazali. Hayi. Baby mfethu hayi. Wena ukubhodla. Uzongiveza la ngigqokile ngifake isikipha kuphela. Beba ube namamenazi mfethu awuyiphathise njengetshitshi. Awuyiphathe njengetshitshi. Hayi manje no kwezi. Content akala lapha. Umuntu hayibo guys. Umuntu meposha kwenye indawo umnqathu uvela ngala. Baby bala kahle la. Bala la. Umuntu meposha lapha umnqathu uvela ngala. Sazi ukuthi bhunu umnqathu. Ngoba meshintshe ihotela phela. Man uba ukhothayo hey man. Asicazule indaba uhlekani. Jola. Guys manibuka mina ngayenza lonto. Azovuma nalabo yini. Hey anmazi. Guys manibuka mina ngiyayenza leyo nto. Guys ngicanibuka umlomo wami.
Ngibukeni. Lesinenkethi ngifanele ukukhosa mina. Yes, uyayenza. Yebo. Babheda lapha. Bahlala. Asuchaze. Kodwa ayikhotha uzibe nesiyezi. Akho happy yini baby kuthiwa uyindoda ekhothayo. Ngicasule into eshoyo nawe ngasho nisho ukuthi uyadlala. Kathela. Kodwa baba ayikhotha. Hawu. Kuyimandla ibhodla yona. Guys, ngicela nikele indoda yami. It's not a bad thing. Yes, it's not a bad thing, guys. Nikele. He's a Zulu man, this one. Yeah, umlungu lo. Akuyona indoda itete. He's strong. Udla umovites ekuseni. Strong. Uzacijisa ulimi. Athi. Hey, I know. Sukbal. Macet siyadlala. Macet. Ay, mo baby. As long as you hear penetration of it's blooming. Ooh. Hey. Umthengela nini porno we hayi. Ngiyadlala ke nina nginamali mina. Kwi-bank balance yami niyazi ukuthi nginamali. Awu. Hey, bank balance yakhe guys. Mangasentshengisa ayingahleka. Okho ngishi u1 cent. 1. Yo. Siseni kuma comments. Kulate manje plug your hotel. I-Union guys. Union Hotel ila eDurban. Just umntwana free. Yeah, ama price room starts from 400. My prices per night. Yeah, to 5 or 6 lap. Save him car. Save more save papa man. Sekwazi nokutshela abantu ukuthi yini ekhothwayo isiqhamba manje joyina la. Ababashana indaba uphika ukuthi yangikhotha. Musho umlomo phela uqinisile phela. Siyazi ukuthi yini ekhothwayo. Siyazi. Ayikho lonto leyo. Siyazi. Kuyisikothani. Ave kothana. Isikhothane basikhothana. Ukhothana kusuka ezansi kusala phezulu. Ngitsheleni mina. Hayi. Ayakothana inyoka. Imagine. Inyoka yakothana. Like uyibona vele ulimi lonyoka. Senithi. Ay, ngitsibele. Lenza kanje. Akalihlafuni yaliminhle. Yo, yalinqonqitha. Hayi, yo, angazi ukuthi ngathi ulenzani. Yo. Hayi. Kube yisibhono. Niyasazi isibhono yini isibhono ngesizulu? Isibhono. Yeah. Kahle phela inkaba leni isibhono ithwebhay ingazi uyibona inkaba shithi eyabayinde mhla isiko. Bese kube isibhono because iphumele ngaphandle yasalela. Mhlambe kwayiqhuzu ngangobhozi kanje. Oh, itatazi guys. Nincela ngisho ubhozo. Hayi. Ngicela ugezwayo guys. Hayi nilwathi hamba phansi. Vele ngisuke ngigezile nje. Iyancela lapho uqala lapha ezantsi. Ukunyuka uzala esiphongo. Sikazi sayikhuluma lento samajeti. 5,001 manje lona. Bafuna ukusendela wona.
itatazi nemamazi. Hayi phela uma ukuthi ufuna usende 5,000 mashana usingawenza 5,000. Singawenza njani? Umuntu meyasende 5,000 singaqhubeka silale. Hayi uzobheda wena mashana wasinayo igross endlini. Asinalo ifridge endlini. Asinalo ikhabethe endlini. One more day ayibo baby saze silokhu nje one more day ayibo. Hayi phela ngeke silale one more day. Ngavele sifake 1,000 cishe sicela kubo 3 days ngavuma lo. Sicela kubo 3 days nge-1,000 ngavuma. Inhliphizekile yabo. Hayi awuyithinelela mbuka futhi. Awuyiphathi kahle. Cha ngitshengisa abantu unwele lami. Mina ngiyakotha. Hayi ziyakhotha-ke umashano. Nangumuntu okhothayo. Kodwa manje asafuni ukukhotha. Yindaba. Afuna ukukhotha. Serious? Usuyanyanya. Yeah. Okay. Bazobuza uba ulo uzothini lo ukhuluma into ezokuxaka la. Ulo. Indaba efuna ukwazi kakhulu manje. Ashakata padlakala la tata. Alava tapa kapa. Tapala kaqala kapa. Ha guys ukhotha nendlebe. Ngikhothi. Hayi indlebe yakho cha bafana bami. Hayi. Mpembe manje akukho mnandi ngiqala. Babashano uyazi babashano ngiyanyanya mina. Yabona baby musuyenza lento endlebe. Usuke ungibona ukuthi angikho comfortable like ngilokho ngithi kanje. No, like I'm not comfortable because I'm like hayibo indlebe. Yo hayi. Ayakhotha indlebe mashano indlebe ethu. Oh indlebe wathi. Ngiyamuzwa. Hey. Ngiyasiza usikhathana. Hayi ayitshela phela indlebe mashano ethu. Izikhona shame. Hayi phela lethe brown ehlala ngaphakathi lela phakathi. Phela awukho laba bathi uthi awumuncu umgodini yini labe nibhayiza nina indlebe lokhu yabo mhlawumbe umonqolozo konke lokhu umomo indlebe wantu yathola into efudumele into eshisayo ukuthi anikazi nizwe lo feeling there ukutshela umuntu wakhe akwenza uzoyizwa into ngishayo uzoyizwa lo feeling there uzoyizwa. Ezinye izinto bafethu kumele ukuthi sike sizenze manje lemhlabeni sisanesikhathi sokuzenza because sizokhula sibe badala asakwazi ukuzenza sesibona ingane zizenza la sesayithakatha ingane sesayibulala ingane sesithi ngiyizonda abantu abajolayo mina usuzonda abantu abajolayo wena ngobani safike sekisikhathi wangayenza kanti ubona umuntu umenza into obukade uyenza noma wawuyenza uyasho ukuthi hey azangikhumbuza mina ebusheni bami yayiza uyamjabulela because umkhumbuza but if wena ungakazi uyenza uzoba nomona mina ngikazi nje ngenza into nje laba ngibafuni yabo dina usuqala uzonda abantu so zenzeni guys izinto wrong bukani ngiyantshela mina hayi bule hayi keep umphefumulo keep umphefumulo hayi basha usungenza umuntu odlengulayo manje hawu hayi angiwenzi umuntu odlengulayo ubabasha noguys uyakinyana nje kanje 60 uyalumana uzibona nezinto zomaskito mala baby hayi into angayenzi ama-love bites iyabekana yini lo mlungu yini asifuni uku-accepta phezu ngaphinde ngiku-accepta ngibona ufuna ukuthini cause ngihlekana sicele kumbloga badla upop sicele umbloga upop
Yeah. Blockade. Okay. It's so seriously. Hey, hello. RS. It's better so to serious. Stellar line cute. Thanks. Business like. Kanjani? Bazofuna ukuthini? Bazofuna ukumuzwa endlini nosuku batshela yonke into. What if nginamanga? Vele unamanga. Unamanga man. Bahle shame siyabonga. Block me moba. Mamsha. Wena baby tshela amajithi uthi ngenzani? Uthi wenzani? Masha no guys. Uyayivula imilenze. Uyayivula. Hayi akayivali shame. Uzokuvulela nje uyayivula bandla, uyayivula bandla. Ayayika lapho uyayivula. Ayayika lapho. Uyayivula bandla. Uyayivula. Oh baby. Whatever ufuna ukuyenza bandla kuyena kusama uyakudedela bandla kubeke chance bandla. Buliphakamisa abantu uyakulekelela. Maliphuma uyazibambela bandla. Uyazibambela nje akanaso nje isikhathi soke mhlawumbe ini cha uyazibambela bandla. Uyazibambela as a male uyakwazi ngisho ukuaima. aime. Yeah. Awukami. Yabona uma ufuna uyalazi namanje ade thini. Akayilokho igeje uthi ti la likhona ngo uyalazi. Yeah, and that is good. Yeah. Kisha mafayela ngithi. Kisha mafayela. Ayibo, eshatile vele. Hey, so shata soon. Amandla mevuma ngithi. Oh. Amandla mevuma. Cousins of fake. Yo, 12 manje. Hey. More please. Hey boo. Keep your call. Hey, isho more baby. Ay boo, ayo masha no. Guys, my Isho more batshale-ke enye yokugcina. Okay, uvala-ke. Hayi masha no, hayi uvala ndawazi ngizothi ngiyakhuluma vele ngikhuluma into eyihlazo. Ikonto njalo but uJesu sasi right wena nje yahlambalaza. Ikhona no gang. So into imisa yihle boyiye kusayihle ungafuni ukuqhubeka uyozibona. Kulunga baby. Ngikhathala lapha sana. Ngikhathala. Uthi ukhala kanjani? Oh, ufuna ukukhala. Ndathi ukhala kanjani babe? Okay. Okay. Ngalo rough. Ngalo rough, baby. Ngalo rough. Velho, não. Antes de trabalhar. Deixa eu antes de trabalhar. Ngalo rough. Ay, unamanga. Oh, ngalo rough. Ay, bon. Masha no. Ngithi kuyathi kuhlangana lazo. Hayi masecela uRaf. Hayi nobaba umshanele. What? I don't get slim. No. Nabike. Hey.
Ngidlaliwe ngami. Yazi angazi umqondo uyafi uma wenza le nto ubona. Izinto ayikhulumayo Masha na. Ngabatshela hayi ngibatshela. Ngiphosa nami. Ngiyabona ugcina sesikipha namafayela aro. Bathini la? Ngathi angazi na. Ekusegcwala ngami, ekselala ulale na. Ayi. Bathini ngami, ekusengama ngazi na. Bazogcwala ngami, eksehayi ulale na. Imali kaRafa. Uthi angisuke ngifuna imali kaRafa. Ma wenzani? Mangithi ngicela uRafa. Hayi kumele siyabona khona. Awuphuma amafayela. Hayi ngeke khipha qhaza sokuza. Ngithanda ngahlangana nayo so. Phone bafozothola. Angiboni cha wena. Ngithanda iphone. As long as ngisamnika ikhe. Guys, cabanga uMasha nomfethu kunemoto kubo elimele ekuthisho ifuna ukukhandwa ishoda ngemali ukuze ikhande. Isikhandiwe? Eyipho leyo moto Masha nomfethu sinayo imoto. Sendlini kanjani segarage? Ihleleleni lapha imoto. Singena moto. Ayinamuntu yo driver. If bekuthiwa ngakwazi ukudrive. Uzohamba ithali. Yebo bengizozana la isizwe. Wayina kayilete. Uphiki yakwazi ukudrive, akwazi ukudrive piki. Uphiki ukudrive, unayi driver's license but wakhohlwa akwazi. Hawu wakhohlwa? Wakhohlwa akakwazi. But une driver's license but wakhohlwa? Yebo. Ngiyakutshela. Wakhohlwa baby. Hayi but phela imoto masikhona uzokhumbula. Akakwazi ukulokhu nje uyaphenika. Yabo vela ilokho. Wayiphasa kanjani futhi wakwazi? Like ukhokhela. Wayiphasa phela ngesikhathi sakhe baby. Wakwazi. Yeke lonto. Yabo wayithenga le driver. Hayi wayithenga inkosi impela. Yaza namanga. Unamanga lo. Hey. I just can't prove it. Guys, yeah, somewhere bafethu like zalo umama oyedwa. Baba bahlukene. Mina umdala uyedwa. Oba bahlukene but umama uyedwa guys. Zalo umama oyedwa. Bese yafana sondela sibatshengisa ukuthi yafana. Book camera pen. Hey. Bathini ngam. Bathini ngam. Bathini ngam. Abasidi lapho. Bathini ngam. Eksengam. Bathini ngam. Eksengam. Bathini ngam. Eksengam. Ayikho into nje wafa. Pinda peban. One. See, 1, 2, 3, let's go.
Sabisi kusebusuku. Nisengatheli njani ngakhohlwa. Ungafundisiwe lo. Ulisiwe wena. Hey abantu. Hayi. Mina ngazi abayithatha lo mcabango wabo. Bahlezi umcabango wabo nje. What? Hayi bayidijitali wethu lishathi. Lapho ubheka icele is watching this live. Ngibona la. Bathi ningami kusengami. Bathi ningami. Ngama noma mshana. Sehotela. Wathela. Ake ngikhipha nje nalana. Oyifuni ibe khona. Like yabo iyalela manje la ayiphinde futhi uyishebe kancane. Wathi phinde ishebe angazi ngayishebe. Ufuna ngishebe wena. Mina mengiphuza ngizobe ngiphuza le ntshebe. Mengiphuza le liphu le ngaphezulu. So ufuna awuyithandi ukuthi ayikho kahle kahle ngokwakho. Akuyona intshebe le amadevu. Ngithi lezinto mina la emacaleni Amadevu. Wona lawo. Uphakamisa umlenze phela mfowethu. Beke lapha mina. Ngiyabasha ngiyasaba ukuphila. Wasaphi? Yini saba mina noma saba yena? Saba yena. Yena. Angisaba ukuthi ngikapha. Kana nje phamisa unyawo zicopha. Angisanda mabeleni zabona magic. Mashana mahleti. Ngeke mashana. Ngifake uspayile mode manje. Yini uspayile mode manje? Please. Yenza wena lonto. Manje no. Ayakuzenza umuntu right ke. Phela mabanje no wena awukho right. Ngikhohlakela mina. Ngisho ngibona ngikhumula usunezinye izinto. Yazi masho ne wrong lento uthi nihlezi ngcono. Ayikho right. Yikho right? Yo ngiba ngqondo ngophi inkosi yami. Uhlezi ngcono. Okay. Wrong. Ngicela neswabulayo ukuthi ilongane. Noma nje ngakutshela phela. Ayisho. No. Irong into eningi. No, asikithi ngizohlapha ngize ngisho uma ngibalulayo. Kodwa ne bara ngizokutshela khona ngisaba. Abantu bayasenza ana. Hayi kuseqonda. Seqona. Ngathi u-1K nenza ama pictures.
Ngubabone laba abaney'nwele ey'nkulu la besebenza ikhadi bese bathi kanje amashiyi bese babamba ifoni kanje baphakamise ishiya elilodwa. Oh mama. Hhayi abafana. Ngazi mama. Uthi isandla sakho right lapho left. Yo, angikwazi nami ukufocus like angikwazi ukukhuluma ngenza into. Let's bakhuluma ngani labanye cha baba phela. She's strong. I'm strong, shame. Ngicela uphinde ngilale baby yabo because abantu bakho bakhuluma izinto engingazazi-ke manje. Guys. Masha ngasicima live Sesivele saphelelwa yiy'ndaba-ke manje baby yabo. wena nje ungenzisa le nto. Ngiyafana umuntu wami uzophuma usujulukile. Ngithe usujulukile angisho ukuthi umanzi. Ngeke ngunuke kuleyo. Guys, move la. Phansi kwale phone. Ozokwazi nje ukubona nje. Phansi kwale phone. Ngiyazi nginezandla ezinhle guys, ngiyabonga ngalokho. Move la. Igama lawo uqala ngo-M. Igama lawo uqala ngo-M. Igama lomuntu. Kuthiwa number 4. Hayi, ungathi hayi. Usamke u-right, usamke kuphela u-right. Ubani usamke uthini? Uthi it's a middle finger. Yeah. Iwana phela guys osetshenziswayo lo. Olomuthi. Sebungaqamba manga kade ngenza lutho Ngami sengikhohlile. Kade ngenza lutho guys. Scissors pull. Oh, scissors pull, man. Yata besingapheli masha no strong, hey. Strong nani? Nje la kuyabeze. Serious. Ungasho nje uthi nginetalente. Ungasho nje uthi nginetalente. Uthanda ukubeza. But sometimes uyahluleka kwezinye izinto. Eziyeke ezinye izinto sikhuluma ngalena manje. Sikhuluma ngalo. Yeah. Shuthi nginetalente ngala kubezeleni. Yeah, but indlela yini face expression, facial or face, facial expression. Yeah. Nani? Hayi. Sometimes yakhona. Sometimes yabonakala ukuthi hayi khona 1 no 3 no 4 wenzeka lapha. Nami ngizoyithola ukuthi okay lami.
Mamshana. Umuntu othanda ipera ishasha. Ayadawukisa-ke be. Yathanda yini carrot mamshana. Awukhansele lo? Decline. Okay. Hey, carrots. Ngiyawudla phela lobu uyadliwa. But not like ukuthi ngiyawuthanda carrots. Guys, for laba abashayo follow, siyabonga kakhulu. Sithi nje kubona. Amefoni iyambambezela lo muntu. Ikubambezela masha no? Hayi bo. Usufuna siphindeni? Pho unyaka kufunani la? Uyihlele. Esifubeni pho. Phela unyaka kuma sesifubeni tsofana lihlelo bana la ituza umkhapazi. And ayiphephile-ke mahlethu zomkhapazi. Ayikho in the safe place, ayiphephile nje, ayiphephile bayilapha, ayiphephile futhi ngabanga bahle. Ayiphephile bahle sorry. Masha no. What's wrong? Anything on the mind? Ubani lo uthi uyayidlala ngani? Wakwenze njani? Usuyadlala manje impela. Ukhamisa kakhulu mbo? Khamisa kakhulu. Kodwa khona abantu abanenyevu, yamazi ujawu ucingo bazasijayiva. Lobe hayi unenyevu yami umuntu la. Masha no na umubi. Hayi ngathi kusho uMasha no cause I mean mangibhekisisa kahle. Ngihosh caramel ngisho ngingakondeni. Kuze kuse ningaphilanga. Kusekana khathe ubaba. I know mina mfethu guys isikhathi sami vele sokuthi mhlambe like ethi ngibuka movie or nge-TikTok bese ngiyalala akusona isikhathi sokukhuluma lesi noma mhlawumbe ngenze ishani Sasijwayele ukuba live baby thina kuze kuyoshaya u-5. Manje kukhulwa yini? akusona isikhathi sokukhuluma lesi manje mashallah Kukhulwa yini? akusona isikhathi sokukhuluma indoda ikhuluma ukuze kushaya u-12 kuze kuse Ngoba awusangishela mhlambe nanokuthi phela hayi ngazi into ethini but akusona isikhathi sokukhuluma manje isikhathi mashallah sokuthi kuphenduka amashidi hlehla umbhede ubona umbhede hlehla umbhede wesho uyentezathu umbhede ubambe i-TV manje into ekude baby siyayiphinda manje yazini asiyenzeli lapha phezu kwetafula manje. Usho Mina ngihlala phezu kwetafula shaya ividiyo bese wena uyama singayishaya. Soyishaya ividiyo phela sinawo nje yafana manje sinawo vele kuba nawo sinawo-ke bandla Ungatshela abantu ukuthi sishaya amavidiyo thina sishaya amavidiyo. Mashana it's not like ukuthi phela mhlambe amafoni ethu aba-update amafoni ethu kuno-privacy la kuney'mfihlo kwanawo amavidiyo ethu amanye kwanzima nokuthi wathole Yazi ngesinye isitayela engisicabangayo ngijike ngemuva ngibambe i-aircon bese ekhona ukuthi ajaye khona funa ukuphuka ayikho nje lento funa yasikho isitayela esishaka asikho yazi umsebenzi ngicabangayo esami isikhona xoxela uthi sami yabona masha no
unyawo lakho lizoma like phezulu kwento ethile mhlawumbe nje ukuthi yabo le tafula leya olunye nzoma phansi olunye nzoma phezulu kwetafula vuleka ispace phansi yabo uma sengifika mina ngiyaqukula kanti ngiyaphakamisa inyawo zakho uzothi useyilengela la engaleni zami wena bese ngibamba ikhanda ungibeke emabeleni akho yes simile lapho semoyeni simile lapho semoyeni yabo the only thing engiyenza mina ngiyakuphusha ngiyakubuyisa obvious umgabhazi uyayazi le mbobo usene experience yayo ngeke iphume guarantee uzoza lapho ayikho into ozoyithatha awukho stop lapho ayikho ngeke ukwazi ngisho ukwehla ukubamba iqinise press emhlanje ngithi press ngaze ngafisa ukuba ngomshana kophuma izinyo uphuma izinyo lana ungaphuma izinyo uphuma umtshatshala babe mfethu ibele lami ayingeke babe ayi sibeyalazi manje ibele nami abantu ayi ngithemba ngithi fake skip akholoza uma slow uzongitshala ntana babe ungakhiphi imali mfethu nasemahhotela ukhiphi awuka mase uzotshela abantu leyo nto abayizi abangizona ayiphatha uyabazi nje yazi babanjani oyi-habit mfethu le uyenzayo kumele iyeke ngifuna yenze ushane hayi ungafani nganyama izinto wena uyangixaka wena elithitha amadoda angangixaka anjani ayakwazi ukuthi uma ukhuluma uthi hayi ingane yami kodwa umfana masengudli yabo le ngane yakho nina ingane message etayibhedayo le ngane yakho le yafika la yenziwa no2 useyingane yami manje kodwa nina yebo ingane yami vele ngeke izishintshe yonke phela okay isho ukuthi ingane wena uzoyenza hayi bo yedve mina hayi yakho nje hayi bo thanda ingane yethu ke phela so that nami ngizokwazi ukuyonke uma uthi ingane yakho shuthi mina usangibali lapho so iyonke leyo ngane because eyakho kumele uthi hayi ingane yethu le yabo uma kuyonke into eyenzakalayo uthi ingane yethu so that nami ngizokwazi ukuthi ngazi ukuthi ingane yakho mase kumele uthi ukhiphe imali ingane yami mase ngifuna ukuthi ngabhedela mina ngivele ngasazi hayi abantu bezindaba yebele bathi bubu hayi bubu abavezela yikho yena awuvezimele yini awuvezimele vezimele yini awusayitsheli nemele lapho yimina engashikela amamathi so-ke no fethu awuvezimele fethu awuvawuka masha if you want it's kanje qaqa masha no ngiyakucela veza kanye no like bazolithinta bazoyini kanye masha no bonile machita ngiyanibhekelela ngiyanibhekelela machita yabo ngiyanibhekelela bolo akenizama phela ijabulani phela faka nemlilo lapho nishaya amakhwela yini man nothithize ba for immense conference uyinje
Yabo. Uthintani manje wena? Ufuna ukuveza umgaphazi nawe? Yazi kuyakhithaza uma uthinta kanjani. Ufuna ukuveza umgaphazi nawe? Hayi. Hayi, ngizobhena uma ngingaveza. Serious ngizobhena. Kodwa kube mhlampe bengingibhena ngizomveza. Anginankinga mina ngiveza.